Online radio. The online radio that makes you happy. Inkezo. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili gezo mina umfese ngithuthunga khumalo bathi ilasbo namagumede mhlambe emakuthi usemusha la ekhanzo phinde ngicela enze shuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo masikandi uNtencane lapha nokhala ngobudedengi babalandeli lapha nabathatha izimali zabo bazinike abantu abasebenzisa ama fake account abaculi lapha kunabantu ke abanokuthatha abagama abaculi bawasebenzisa ngoba enjalo nezithombe zawo mase lapha yanda kama followers ke bese bathatha lo thupa impela ukuthi baqole abantu ababalandelayo lapha kulandele nje enye post ekhipha uNtencane lapha ekhala lapha abantu ebeyibona udedengu lapha banika abantu izimali babathembise umsebenzi ngegama la kule post ayibhalele ifunda kanje uthe cha ake ngikusho lokhu namhlanje ngibhala ukugcina ncinje ngalento eyabantu abaqola imali ama fake phela kusho ukuthi sesingaphelela ukuposta lento usuku nosuku ngenxa yabantu ababudedenga ngikwazi ukuvemba ama fake futhi ke angikwazi ukuvemba ukuthi kuthatha izithombe zami nina nje kani ukunika abantu imali abazenza mina into exaka uthola ukuthi umuntu akaza akhiphe ngisho 80 rand athenga iCD but ke ama fake wanika ama 1000 bese kumele mina ngizochaza la nokucasula ye ukuthi umuntu vela aqhamuka sethuka inhlamba bese ngibiza ngeqola nangayo yonke into ekubene etshele kahle ukuthi akusemina esengizonithuka ke nami manje ngikhathele nifike niphe abantu izimali bese ke nizothuka mina ubhale kanjalo ke umculo amasikani lapha uNtencane kulandela lapha ukusabala kwepost ekade velile kwenye ipost umuntu ekade to keep umsebenzi lapha ufuna ukunika abantu base Great Town okungabantu abangomkhaya bakantencane mhlambe ke bona kuthini kwakho ukuphala lo daba siphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi lethino lwakho ngalolu daba mina ke ngiyela sibona amagumede kodwa nje ngiyakhuza impela kubudedengu kubantu lapha abanika abantu abangabazi izimali ngenxa yama fake account lapha siyazi ukuthi abaculi bayaba live lapha bavela ukuconfirm ukuthi ama pages aku Facebook angwabo ngempela kodwa ke kunabantu impela abangayiunderstand lonto bathathe imali banike abantu abangabaza hlala ke comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba mina ke sengiphuma kanjena ke ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nodaba olandelayo kwevideo elandelayo kwakho ukusubscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle nibe nosuku lomlandi ngithanda kakhulu.